Ngisidina. Yini ngempela Mbongeni ufunani manje? Ungoneni ma? Suka lokho ngabe wamfunani uNgoneni. Usenzeni futhi manje uNgoneni? Uyazi nje ma uyahlupha uNgoneni. Usenzeni ngiyavuma ukuthi uyahlupha ngisho kwakho wenzeni? Qhekeze lapha kaMohammed ePakistaneni. Manje babone ngani ukuthi uyena? Babone ngani ngempela? Hayi bamsukela nje umntanami. Uthi Mohammed bekusebusuku kwenzeka lento le. Ubone ungaboni ukuthi uyena because amazi umuntu ongabonakala naye ebusuku ukuthi ubani endaweni. Uyayizwa lento esho ukuthi uthini? Uyazizwa ukuthi uthini njengamanje? Ubone ngongaboni. Yini yona lento esho? Sonke siyamazi umnyama kanjani uNgoneni. Akabonakala ebusuku kodwa uyabonakala ukuthi wena mangabonakala. Ukuphela umuntu omnyama eNgoneni la endaweni uNgoneni. Uyena umuntu omnyama nje la abekho abanye abantu abamnyama la endaweni. Uyena umnyama. Wembongeni ungangisanganeli. Uyena umnyama ogangayo ma. So iPakistan belikhala ma yazi inyembezi ePakistan ayizweli phansi zvele kwicontainer ecobezelayo. Belikhala iPakistan lize likhuluma ulimi lalo lithi my friend ngiyatshela no mina ngingalo mthetho ngiyona my friend lithi my friend ngenile lapha ndlini thathile lo mali mina bengizoyisa lapha kwamuzi lapha kohlawula le mali akasakwazi ukuhlawula manje ngomgqibelo ufike uhlawula akusona le Jordan lentombazana lapha emthimkhulu kamthimkhulu impela lapho ke uma khona lapha umthimkhulu uthe make yangaphuma le mali enhlawulo uzothatha icontainer uyalunga impela uzanele uyalunga phela kade sekase simkhusi sithi akahluka nokuhambekelela kuma container uyalunga impela ke thathele lo mali ke mfana ke lo mali ifunakala thina sombopha ke manje ngizobopha bani ngani ngiyakutshela ngiyakhuza kulonto angiphike ngiyavuma libanje ePakistan kodwa phela kusiyena uNgoneni awuhamba akekho uNgoneni ngizomlinda ma uNgoneni ngizohlala nje ngimlinda ngijahile ngiphuthuma namhlanje uzomlinda ini ngiyakuthetha akekho uNgoneni angabuya ngisho ekseni uzohlala uze kusekuseni lana noma ngabuya nini uzohleli nje la mebuya phambi kwakusasa nakho nizobusela ngizongela ngeviki elizawuzobusela hayi ke kulungile kusho ukuthi sohlala nje sibukane emehlweni kuze kusekuseni kulungile kodwa ke ingalo mthi ayibuke emehlweni imini oqashela ukuqapha wena naye wena uthi uqaphe mina ngizokubukela khona lokho ngempela ngabe uqapha ke ngani yakho lohluphayo manje uyibona ukuthi kuphi mina ufaka uqapha wena ngibuke phela engaqaphana sengizingalamba ke manje usulambela ungayingani ngina ngithi ngitshela ngathi hamba uNgoneni akakazobuya nje manje akulungile ngisemsebenzini kodwa phela la kufanele ukuthi sekhaya awusangenze noma iti nje ma ngikhule phambi kwakho ungithuma njalo futhi sehotela la wena ke usehotela nje uzobusa yazi ngiyafisa ukuthola Mbongeni ngane nami ukuthi lo muntu wakufaka emaphoyiseni yabona mhla ngamthola ngiyomenza into yamehlo ngiyomenza into engakazi yenzeke iyovela endabeni ka7 leyo nto le ngiyobe ngenza kena ngoba nje hayi wasilaya Nkosi wasilaya kanti ke makulula umuntu wangivanga amaphoyiseni uhulumeni mawulazi nje ikheli lakho usungayodela naye uqhubeka udelele ulambile ma ungiqisha inkulumo mengabe nginike iti ngathi ungihlukumeza kanje Mbongeni mana ufuna iti yebo ufuna iti ha uyazi ufuna iti ufana kwenzela iti yazi uhlakaniphileke wena kade ngayiboni sonke lesikhathi lento kufanele ngikwenzela iti wena umuntu okwenzela iti wena uyabona awuthi ngakwenzela iti ngadi yami cha makhelwane ayi ma hayi lemnandi nje yazi phela thina amaphoyisa sabantu bedrink yeah sanje ukuthi drink emnandi kodwa hayi namhlanje ngibona elinye itiye umnyushunu wetiye omlandele imali sayo into uyabona no drink uyabona ukuthi iphoyisa indlela oliphuza ngayo indlela olukhwivile kuyazakala nje ukuthi iphoyisa kazi hayi mnandi Mbongeni wephoyisa mnandi phoyisa we mame lola mthuthu ayikho indaba la awubuke phela usekhamsile ngathi ngazi umfaka isicathulo akangiyangisi hey ngiyakuthola akusahoni udanda umfake yona usazovuka nje lo hayi bo uzovuka ngonini phela kusona ngishona noshave lento ususho ngathi ngimfakele ushave amaphilisi nje la ngimfakele wona ukuthi akelale nje akephumule bathi kade sibangele isicefe hawu akazoba nalutho nje ngezala imali endawo into ezokwenzeka nje uzokhohlwa yona yonke into uzovuka ngasakhumbula lutho
Akanalutho nje umuzwe khona nje. Jawu bastard. Hawu. Ngikini. Hawu. Usuvukile kanyama. Hatha. Hawu. Uzinje amadoda. Ngo. Ngithela mbani. Hey, angisawazi uyaqasha bona insuku. Ngibe kwayini la? Ha ubeke iziyawo kati yami ufike nje ngenyanga. Zami. Ufikile nhawu. Uhlezi ufika nje la ekhaya mbongeni uhlezi ufika nje uvakasha. Ngisho usasengane unonge uthanda ukuvakasha la ekhaya. Ngikhumbule ngifika la. Hayi ufikile ke impela. Uyathanda Kade vele ngila vele ngasiqaleni. Ubuvela ulana vele. Nawu la. Nami ngilana. Sahlala nje kamnandi ngane saxoxa wasi uyazuneka kwalala. Ngoxa ngani vele? Besixoxa nje ngempilo ngane yami, sixoxa nje ngempilo sintela ngane yami. Ungeve kumnandi. Awusakhumbuli? Nhlobo. Besihleka ngane yami size sipansane. Hawu. Ngengalo yomthetho oda. Ngalo yomthetho awuphela unifane nengane yami hayi ngosika lomthetho yani. Hayi ngeke anginyakaza ngeke sekuhlwile. Angihambe nje o'clock ngibuyele ngihambe nje ekhaya. Hayi Takukhipha mntana. Correct. ungabi nankinga hayi bo besebenza amanye amaphoyisa hawo kanti wena kuphela kwephoyisa Nisale ma. kulungile ke ngane yami akwandile banje bakuthi umntaka evakashele ingalo yomthetho nje izilale ingalo yomthetho inethezeke izikhono uzala ngisho ukhona ngane ukuthi azuyiphoyisa ingalo yotetsa ngayo umokazi akade wephoyisa manje ke nithi nimbone ngani ukuthi uyena nimbone ngani Lithi Pakistan libone ngokungaboni kwaphela bekuyise ebusuku ukuthi hayi uthi uyenake lo ubone ngesithunzi nje uyahleka kodwa right ungayishintsha engaxaphana kulungile i-right siyabonga kulaba abasubscribe-ile laba abangasubscribe inkinga yini kuphi sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe-ani-ke ngoba nakho ningaboni fanele subscribe naniboni ubakavelani pho ngiyacikeka mina waye ubakafa nibuke ni-like and comment laphana hayi makwethu kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye ngabhayini